uphushe, uphile, uphumelele. Phasitoli, lo uyachaza amaphupho. Inamba yami isenze ngoba uya-contribute kwi-channel noma uyi-member channel kuphela from 9 to 5 ntambama, from Monday to Friday kuphela. Sibheka umboni siwe mpofu unjani mkhulu, ngicela ukubuza ukuchaza nophupha lisesikhathini kodwa ngikhulelwe njengamanje ukhulelwe and uphupha ukuma-period. You are pregnant and you dream of being on your periods while you are pregnant, yabo? The only mistake ayenzile umbonisiwe mpofu ukuthi ngibizwe ngomkhulu, angiyena umkhulu, ningangibizi ngomkhulu, bakhona umkhulu. I'm not one of them. Now singakusho if uphupha ukhulelwe, uma ukuthi ukhulelwe uzophupha esikhathini. So one, kuyenzeka kuma uphupha esikhathini bophawu oluma ukuthi ukhulelwe. Ngoba lusho ukuthi kungenzeka kumele ukhuleke ngamandla noma ke uthole usizo kubelaphi ngoba isiso singase siphuphume uma ungasukumi ngokushesha. Umshumayeli 6:4 ngokuba kufika ngeze kumuke ebumnyameni igama labo lisitshelwa ngobumnyama. 2 omunye angayibheka kanje. Kwesinye isikhathi uma uphupha usesikhathini uphawu ngaba olubi uma ukuthi ukhulelwe. Oluveza ukuthi kungenzeka ungumuntu othole umeqo noma obekelwe umeqo ngabathakathi abafuna uphuphunyelwe isisu. Ngabe utholile noma vele ubeke ngenhloso. uHosea 9:14 banike Jehova uyakubanikani banike isisu esiphuphumayo. 3 kwabanye uma uphupha usesikhathini sithale njengophawu uma ukuthi ukhulelwe ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka wake waphuphunyelwa isisu noma wakwachithelwa isisu wangazi hlangulula okuzokwenza ukuthi uphinde futhi uphuphunyelwe isisu ngenxa yokuthi leya nto leya azange uyilungise ekuqaleni, yabo? uJobe 3:16 noma ngangingekho njengophuphumileyo othukusiweyo njengezingane ezingazange zibone ukukhanya. Siyabonga ke besibheka lapho kusesikhathini kanti ukhulelwe. Ngaze kwezivashelane lapha i-Spiritual Academy ungaya ku-online www.spiritualacademy.co.za nombathini ku-076 135 0426 noma uthi-ke 012 004 3755. Isikolo lesi esinye preschool, preschool yabo iqala ku-grade R igcine ku-grade R. Kanti aftercare iqala ku-grade 1 iyo ku-grade 12. Ama-offerings wabo i-computer literacy, ama-robotics, ama-coding and more. So mufuna ingane yakho ifunde from grade R iqala yazi nge-computer literacy, ama-robotics and coding imixela lapha. Bakuphike bona balapha eHammanskraal, Town, bavula from 6 ekuseni bavala ngo-5 impela ngo-6 ntambama. So siyabonga kakhulu.